Ubuholi babafundi eDurban University of Technology bakhala ngokungabibikho konogada endaweni ehlala abafundi eMbila, okugwazene kuyo kwafa umfundi uMnumzane Nkosinathi Mkhize muva nje. UMkhize ethiwa ubehleli nabangani bakhe ngasemasangeni akule ndawo ngesikhathi ehlelwa yileli shwa. Okhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo usiqinisile lesi sigameko wathi amaphoyisa aseMbila aphenye icala lokubulala, eqhuba ukuthi-ke ngokombiko othole ngamaphoyisa uMkhize ube nengxabano nomunye umfundi ngaphambi kokuba agwazwe. Amaphoyisa aseMbila aphenya-ke icala lokubulala ngemva kwesehlo sokugwazwa komfundi wasenyuvesi yaseThekwini. Okwamanje uphenyo lusaqhubeka, kusho-ke Constable Ngcobo. Umengameli wenhlangano yabafundi e-DUT uMnumzane Sanele Khumalo uthe ngesikhathi behambele kule ndawo ehlala abafundi beyokuzwa ngalesi sigameko bathole isikhalazo kubafundi ngokungabibikho konogada. UKhumalo uthe-ke abanye abafundi bazwile ngesikhathi umufi egwazwa, kodwa-ke bangakwazi ukumsiza. Uthe le ndawo akukho ngisho amakamera bezosizwa nasophenyweni lwamaphoyisa. Okhulumela lesi sigungu uMnumzane Alane Khane uqinisekisile ukuthi uMkhize uphangalala ngemva kwengxabano abenayo nomunye wabafundi. Uthe konke-ke sebekubeka ezandleni zabomthetho. Dlulisa amazwi enduduzo emndenini, ebanganini nakozakwabo. Uphenyo lokubulala luyaqhubeka esiteshini samaphoyisa aseMbila, kuchaza-ke u-Alane. Lesi yisigameko sesibili sokufa komfundi e-DUT. Iphephandaba lake labika ngokuthi uMnumzane Siyanda Shaza oneminyaka ngo-26 obenza unyaka wesithathu ezifundweni ze-Tourism Management. Isidumbu sakhe satholakala emagazini kahulumeni ePhoenix ngemva kokulahleka. Unina kaSiyanda udabuka esikhaleni embangeni, wathi indodana yakhe yagcina ukubonakala endaweni yokucima ukoma eParadise Action Tavern ngasemgwaqweni u-St. George's.